Thando. Kuningimelene nawe ngithi usicela manje. Ungalami la khona engibambezeli. Kuningihamba kanti kuningihlela pha endlini ngithi mina malandana nawe. Ubisi nabafana uncane ngakho ubisi nabafana. Thando. Uthini kimi? Hayi, mistake. Khona engibambezeli. Umshayelani mana sicela umntana umshayelani. Hayi nisithatha siphinde singakasubona abafana Usifike enkingeni. Hayi ngcono ngiboshwe mina stay. Sizoboshwa asitane bail ukukhipha ejele. Ngisithuphekela kancane. Wena hamba wena ngaze kuphinde wena. Yo hayi shema ucovela ukuphela uhambe mntana bacovela uhambe. Hayi ngihamba. Jam, come back. This guy, quite stuff is done. Quite the nobody used one. I'm putting it. And that's now send a jar. No, send a jar to what download and children up again, but you want. But what we've done, Martin. Six and is it three? Is it three down? Is it three? Yeah, no one what's any fast dinner. And return to Enzaja. But it's as you being sent fast. Dans full shade. I know to download no jar no download the Ishwam has a miss and not another about now on your chamber. You and lo tang phazamisa lo tabe sengwe ba morong 3 yo awudla azibula hayi ito hayi funa ukuthi uzithinta man ungazisa man uzithinta ifasting thenga ni fasting ya 12 rand kopela ukugcina fasting ingcono kunovaseline ndoda i1 rand infethi yabo yazi ayima kancane ndoda bheka ine technique entsha wenze kanjani infethi ngisebhizi ngisebhizi ngifundise uchaza uthini infethi hayi namhlanje nayo
Lala mfana. Wona sinjani? Ndoda. Shuthi bebhizi nothandi. Usindi. Ho. Ivara ushuthi. Boss wedla. Kumele sishane zazethu. Umsasho imali bheka seyizena nethi. Bheka plaza ngiphethe namavida manje. Ba, ngiyantwana le dawa. Ayi, yayibona. Uhlulile phela nalapha kwakho. Hayi, wathi nalapha kwayo inotukulusha. Nanjalo. Loyo. Semuvuka. Reza. Ekena leyipi? Ile bayibiza ngonyaka uPotlini. Hey baba le amfani washing yahambe fensini. Amara mthuzwa yini eminyaka. Yibona lo. Yotiko. Yo but uyutona shwayo. Hayi. Itipani akala mama yema umeshilo atuzofo itipani akala Bye gents. Yini umfundisi? Umuntu ofundisa. So no pass tonight. Umfundisi. Awushisi bafu. Awuyizwe le. Ufuna ukunderstand. Wow, yini umfundisi ngesilungu? Pastor teacher. Ngifuna ikweshi ilo answer wayo. Pastor or teacher. Pastor your teacher. So teacher wenza. Yafundisa. So umfundisi. Yeah. Pastor wenza. Eshumaye yafundisa. Eshumaye yafundisa. Lawena ithola ngisho. Umfundisi. Yeah. Uyafundisa. Yeah. Uthisha. Yafundisa. Bese uthisha wenzani? Yafundisa. So boyithu bayafundisa. Abafundisi. Abafundisi. Hayi, uthisha lo uthisha lo pastor. Bayafundisa. Yeah, bayafundisa mara umfundisi wani sabafundisi. Noma kunzima sifasa amatomu ushone phambili manje Fumu gijima ujaha amaphupho nendlala ibangulaka Thina sakhula sihlupheka Thina sakhula sihlupheka Noma ungagxeka noma ungahleka ngelinye ilanga siyophumelela Noma ungasibuka usithathele phansi lephabalala bedlile ekhaya Yona takapeta lapha endlini nalomkuvo osayenza zona lo ufuna amachiji lomkuvo lo nyotho lapha amachiji Lo mphathi wakho. yo hayi mine tamanje ngizocela nje ukuthi ubuye nantonyana nje ukuthi sibambise namhlanje Uyazi mfethu kumele sibagande vele ngingangabo nomju namju vele ngizoshoda ngento yokupatanisa ntambama ngoba kuyabheda manje khona into engiyibonile lapha kaMamza
Ngikubonile manje. Bheka ngicela. Kanjani? Samba ngizokufaka isicelo. lami igedlela labile nalisitrimi Ushili. Bheka umashanazo ngathi uyasala wena. Hayi. Ngiyibona i-constitution uyayithola. Manje usile. Hayi iya mina ngizorara. ngizibona ngama-selfie masiphelele kunyuka ushukela kina bane-diabetes bomrepani ngabosisi sinifikele ezwa ngebhande ezami nyazithemba ngabhetsha ngeyokugcina esilahise kubusa thina anishoni where's the beef mangihlinza ngishekhe i-crowd bavuka umoya nama-horis babulala ufandam ngifuna urambo nojack norris mangiphethe iballpen nephepha kubangathi nginenhliziyo Ngekho umuntu ubonile. Hayi nix la mina sigcwale ngebhayo da. Wena wathi ngiyacanga bethu. Hayi wena tanga manje ngoba manje mina ngithi imali yonke leyo nasubona izinto ezithandayo. levela ngebanje ntwana nginokudlala kanje iflow ngilidedele right now gqwala nginokunyanya bade imloni ngibheke like wow dala ngilo ngihamba ne-west ipol thukuthele sukana lana nginonumber 7 ipipe livulelwe free park give me it's die or die akuna option